Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi namhlanje kuhlezi nje kwemnandi, kwenkulu futhi intokozo ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlangane ngamazwi amnandi kababa wethu ohlala ekhaya ezulwini, sihlangane ngamazwi amnandi asiduduzayo, asinikeza ithemba, asisuse ezinsizini, aphinde asifide, aselaphe, asenzele konke kumnandi okuthandwa yingaphakathi lethu. Nakona noma nje isikhathi esiningi amazwi kaNkulunkulu abanzima ukuwaqonda, abanzima ukuwa-understanda, abanzima futhi ukuwa-graspa, siwagcine, and more especially abanzima ukuwenza, because they are words of wisdom, wisdom of doing. So amazwi awusiyaleza ukuthi kumele senzeni, because ubaba kavela akhulume nje ukuthi okay, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, akhulumela ukuthi masukwazile lokho bese uyaqhubeka uyithanda wena kuphela ungamthanda umakhelwane wakho. But uthi kuyaleza some words ukuyalela ukuthi wenze. Njengomzali akekho umzali ongavela athuma ingane ethi awugijima esitolo ayitshele kanjalo bese yona yazi ukuthi okay, ugijima ke esitolo ukuthi ngidlalele phansi ngiyichofele ifoni yami. No, but uyaleza ukuthi methi gijima uthi same time shona le uye esitolo ngoba ngiyayidinga lento engikuthuma yona lapha esitolo njengamanje. So kumele hlezi sazi bantwana bakaNkulunkulu ukuthi amazwi uJehova hlezi siyaleza ngawo, amazwi ubaba ohlala ekhaya ezweni hlezi siphakela wona, ukudla usiphakelela ukuthi sibe namandla so that sizokwazi ukuthi sisebenze, sibe namandla, sibe nogqozu, sibe lula, zikwazi ukuthi inyawo zethu zigijime zishumayele ivangeli, zikwazi ukuthi indebe zethu zimemeze, ziblowe leya trumpet, ziblowe indaba yokuthi umbuso wezulu ususondele, umbuso wezulu ususondele, umbuso wezulu ususondele. Simemeze kakhulu, sibe ngabalindi esangweni njengoba uNkulunkulu ethi silinda ngokuthi sazi yena. Sesiyalinda ke manje, sibhizi simemezela ngaye, sibhizi sishumayela ngaye, ebese amazwi akhe aphinde futhi asifake izivikelo esiyithemba, sibe nethemba lokuthi noma kwenzakalani lapha emhlabeni kodwa ukhona umhlengi wethu, noma kwenzakalani la ezweni kodwa ukhona osithandayo futhi ukhona obuyayo ngamafu. Siphinde futhi sifakile ngensindiso nangeqiniso, sibophe, sibethi, sifake izikhali, siphethe izikhali zangampela, siphethe ihawu lokuyivikela ngensindiso nangeqiniso, siphethe umkhonto wokuthi njalo isithi amasithi sithi siyagadla sisitshele ngeqiniso njengoba uJesu wenza, walwa ngeqiniso noSathane waze wamnqoba. Nathi that's the only way esingakwazi ukuthi sinqobe ngayo. By what? By keeping iqiniso kaNkulunkulu ukuze libe isikhali sethu sokulwa kuyona yonke impi esingalwa nayo lapha emhlabeni, wenza impi yamadimoni, impi yemimoya, abathakathi, yonke into, even the people esithi siyabathanda siyabathemba. Only the truth lingasenza sikwazi ukulwa, sikunqobe konke okukhona, konke esikubonayo, konke futhi okusithwalisa kanzima. So nje namhlanje nje ngifisa sikhulume kakhulu ngesihloko uNkulunkulu adisitshala kakhulu enhlizweni yami ukuthi wonke umuntu unethuba phansi komthunzi welanga. So kunenkinga enkulu ekhona kithina abantu, kunomoya wokungazethembi, umoya wokungabaza kanye nomoya wokuzibukela phansi. Yabona lenkathi uthi ufuna ukwenza something kodwa ubuye uthi ayingeke mina, ayingeke angiyithemba, ngeke ngize ngikwazi nje ukuyenza lento, ayingeke mina anginawo amandla okwenza lokho, angeke ngize ngikwazi. Nomoya wokungabaza, you always doubt ukuthi ngingakwenza. And lo moya we-doubt, in most cases what I've seen, it's always win, because ngale nkathi uzolibela ukutshela ukuthi cha ungakwenzi, uwina ngaleyo ndlela ebese ugcina ungayenzanga into ngobani ubuzithandabuza wena uthi no, I cannot do this. And the more utshela lokho, it's like uyakuhlebela ukuthi awukwazi ukuyenza lento. The more ukuhlebela nawe you absorb that ukuthi ya angikwazi ngempela ukubhala mina, ngeke ngize ngikwazi futhi ngeke ngize ngiphase imetha ngiyazi. And the more you tell yourself that thing,
eyinto engekho, that is when ingaphakathi lakho will keep the trap and the record ukuthi you do not know this. And nanoma kuthiwa usungena ephepheni, leya record oyigcinile wena ngaphakathi izolibela idlala iring ukuthi lalela, uyazi maths wena awuyazi maths, and the more kuba kanjalo, that is the more ungeke waze wayiphasa, because you kept the record eli-wrong ngaphakathi kuwena ukuthi awuyazi kangakanani lento, by inviting and accepting that spirit of doubt ukuthi singene kuwena. So abantu abaningi bayake bangazi ukuthi wonke amathuba lapha emhlabeni avuleleke wonke umuntu, whether ithuba lokubhukuda, whether ithuba lokuthi ufunde, whether ithuba lokuthi ugijime, or whatsoever opportunity, it is open for each and every person. But kugcina kube uwe muntu ozilimitayo ukuthi mina ngeke ngize ngikwazi ukwenza ukuthi mina nginawo amandla okwenza ukuthi mina nje ungeke ngize ngikwazi ubani yena. You always limit yourself, even when it comes to fasting, people of God, which is something that is very important. It's very important spiritually. That thing can be done by anyone. If there's another person who can do it, definitely. Especially when it comes to crossing the road. Because it can happen. It is possible. Yes, in many cases, you can take amariskobona, okay, this is kind of dangerous. But the fact that as a human being, you have the ability to do that, you have the possibility to do that, you have the opportunity to fulfill everything often we fulfill. Take the stand. Do it. Stop allowing that low self-esteem, I cannot do it, because it is just a spirit that is keep on and constantly lying to your ears and making sure you keep that kind of record. You really cannot do this. You really cannot do this. And the more you accept I cannot do this, nawo lo moya uyakubusa ebese uhlala wazi ukuthi awukwazi ukuyenza lento, kanti unamandla, kanti uyakwazi. Ebese aphinda sithembise uJesu, aphinda sithembise ngencwadi kaPawulu ukuthi ninamandla okwenza konke ngayo oniqinisayo, because vela ayikho into esingazenzela yona thina ngokwethu angithi, but ubaba kuphela ohlala ekhaya ezulwini who can give us all the power, all the strength, all the abilities, because he's the one who opens the opportunities in the first place. Maselivulile ithuba aphinda kunikeze the ability to do it. I remember nje uSolomon, the King Solomon, ukuthi uNkulunkulu gave him an opportunity ukuthi njengamanje ngiyacela ukuthi ngoba ubaba wakho wayemuhle ngaphambi kobuso bami, cela nanoma yini. That was his opportunity ukuthi asho kuNkulunkulu ukuthi ngifunani, and wacela iwisdom. But eseyicelile iwisdom wayengeke futhi ayilandele yona, but wayedinga futhi amandla kaNkulunkulu ukuthi amleadele to the right information, to the right realizations, to the right things ekumele azibuka athi ngeke ngiyarealize ukuthi noma nganemali kangakanani lapha emhlabeni yonke into iyize. uNkulunkulu wamnikeza lawo mandla lawo, that authority, lelo opportunity ukuthi zonke izinto azibuke ngehlo lokujula, ngehlo lokuhlakanipha nangehlo lokwazi. Fana noma usumuntu osunolwazi oluningi, usufundile, only God give you futhi an opportunity and the strength and amandla ukuthi lokho sukwazi wakufunda uphinde ukubhale phansi ebese uba yilegend nawe eyashiya izincwadi lapha emhlabeni. Just like zonke izithunywa zikaNkulunkulu, just like bonke abaprofethi, whether bakhona njengamanje abasayibhala, whether baseke baba khona sebeyishila incwadi, whether abasazofika, God gives you an opportunity. He asks you what is it that you want, and uyithole opportunity, uthole ithuba lokuthi uguqe umcela uNkulunkulu, ngicela u1 no2 no3, and the Lord will keep on giving you strength ukuthi njengoba usucelile lo msebenzi, naka kamandla gijime kuma interview, naka kamandla nayi imali, hambe yotype lawo ma CV, naka kamandla nakho ukuthi he is the one who eventually give you all the strength nge opportunity abekade kunikeze yona kwasiqaleni, ngamandla vele abevulele ithuba lokuthi ukwazi ukuthi ukuthole konke okufunayo njengomuntu. So wonke umuntu unethuba phansi ngomthunzi welanga. As I was saying ukuthi lezi zinto lezi ziyakuthikamezisa nje kuphela, idoubt, ungabaza, ungayithembi,
you do not have any confidence. Abanye abaningi I remember I used to have the same problem. Angakwazi nokuthi ame phambi kwabantu akhulume because akazethembi, akanaso isiqiniseko sokuthi lento azoyikhuluma whether abantu bazoyi-accepta, whether abantu bazoyizwa, whether abantu bazomthatha serious, or whether abantu bazombona njengesilima or whatsoever. So i-confidence ayikho ke, iyamcindezela, and it is another way isithi esiyisebenzisayo ukuthi sikudrowe down, sikucindezele, because sisuke sazi vele ukuthi there's something huge, there's so much potential engavuka ngawe. By whatever that you can say, you can help so many people, you can teach so many people. So ngale nkathi ekucindezela ekudraina, ufuna leyo information uyigodle, uhlale nayo phansi, ungasukumi nayo, ungasho ukuthi nalo usizo, naku kwenze ku1 no2 no3, sizakalani bantu kanje kanje. So ngale nkathi ekupressa, uyakucindezela, uyakuvalela, ngale nkathi wena ungasayithembi, useyawina ke yena, because that information ayisatholanga usizo. Kufana noma let's say a church, kunengane edinga usizo, and when you have all the money or you have all the means, all the things oyidingayo, cause kuyazeka ukuthi ukhona vele odinga usizo around the place. Isitha sizokwenza ukuthi uyigodle lento yakho, whether uyigodla ngomona, whether uyigodla ukuthi ayingeke hlampe usho la magama ukuthi engqondweni yakho, mhlawumbe akekho umuntu oyidinga, mhlawumbe bazoyibona ngathi uthi ngingcono, mhlawumbe bazobona ngathi uthi ngu1 no2 no3. Kanti ume kanti wasukume enkonzweni, mhlawumbe ufakaza nani usho ukuthi bazalwane bakhona umntwana odinga usizo kune company o1 no2 no3, ingakwazi ukuthi imsize imkhokhele, ingakwazi ukuthi imsize meshonele abazali, simlethele ukudla, you know, things like that. But if uzothatha ngomqondo ukuthi vele ayingeke abazalwane bazobona ngathi uthi ngitshela ukuthi ngingcono ngoba nakho vele emsebenzini sengipromotiwa, sengidrive imoto entsha, bazoyitshela ukuthi ngingcono, ebese uhlala nayo leyo information yakho, kanti leyo information yakho ibizosiza omunye obekade ebusy eyikhulekela leyo nto, obekade ebusy edinga leyo opportunity leyo oyigodlile wena. Because why? You look yourself down, because why? You do not have any confidence. So as I was saying ukuthi lezi zinto zingamanga ngoba singabantu, yonke into esiyitshela imizimba yethu, it's get trapped. So izandla zakho, izingalo zakho, mawuyitshela ukuthi ayiqukule something, ziyakwenza lokho noma kuthiwa kusinda kangakanani. Uma utshela amehlo akho ukuthi awayibuke le movie, le scary movie, iyayibuka noma kuthi isabesa kangakanani, ngisho kuthi iyanyenyesa kangakanani. Unesa ngithi ubhizi namagazi, ubhizi uphipha abantu onumber 2 ogogo nomkhulu ebhedlela kuma home nani. So ngisho kuthiwa lento inyanyeka kangakanani, because you will tell your eyes ukuthi I need to do this, I need to help this patient, I need to look at this movie, I want to look at it. Ngifuna ukuyenza lento, uzoyibuka ngampela, because you are the one who have a control over whatever onayo emzimbeni wakho. You are the one who have a control over your hands ukuthi zandla zami siyawuqukula manje lo simende. Yes u25 kg, yes u50 kg, kodwa lalela, sidlile uphuthu, sadla nobhontshisi, siyayiqukula manje lo simende. Ngiyawuthatha ngiwubeka la ekhanda lami and siyofika lapha and uzozufike ngampela. But if uzayitshela ukuthi mina usimena ngize ngikwazi, mina ngithwala ibhakede ekhanda lami 20 litha wonke, ngizoquleka ngaba yini, ngeke lize lisukume enhlomo mntakwethu. Because you told yourself that, and the minute you told yourself that, amandla ashona phansi, adraineka. Kodwa ngale nkathi uzitshela ukuthi lalela mzimba wami, weinyawo zami siyahamba manje, because if utshela inyawo zakho ukuthi asihambeni, ngisho kuthiwa ukhathele kangakanani, uyahamba ngampela. Kufana nama situations la kuthola ukuthi umuntu ezobalisa lapha ebuya emsebenzini athi ngaze ngakhathala, ngaze ngavilapha, ngaze ngagqilazeka, kuvele uqhamuka umakhelwane athi phuthuma kamakhelwane sekwenzeka inkinga, nabo bedubulana, kuzophela nya ukuthi uke wathi ukhathele, kuzophela nya. Noma kuthiwa ingane yakho nayo isishayiswe imoto endaweni ukuthi gijima, kungena ikhwala ephuthumayo ukuthi bedrive usuku lonke, uzongena kuyona imoto, uzoshona kuleso sibhedlela, uzongena kuyona imoto, uzoshona la kumele ashone khona, ukuthi ukhathele nya ayisekho lonto. So it was just something abekade ibhize inflictor ezitshela yona okuyinto engamanga. So bantu baNkulunkulu, we need to understand ukuthi in as much as we always have an opportunity nethuba phansi komthunzi welanga, asisebenziseni lelo thuba, singazitsheli izinto ezizosenza sibe drained, ezizosenza singakwenzi lokho ekumele sikwenze ngesikhathi esifanelekile. But
ngaso sonke isikhathi let us tell ourselves more positive things, izinto emele zenzeke, so that konke esifuna ukwenza kuzopheleliswa, so that konke esifuna uku-achieve kuzo-achieveka. But if sizozitshela oku-wrong, oku-negative ngaso sonke isikhathi, then ayikho into esizoyi-achieve, then sizohlezi isikhala, then sizohlezi singabehluleki empilweni. Kufana nama-situations lapho khona uzothola umuntu okhubazekile, yes, thola ukuthi ukhubazeke ngendlela akhubazeke ngayo, mhlawumbe kanazo izinyawo, ingala kanazo, kodwa athi ehlele leyo wheelchair athi yes anginazo inyawo, kodwa ngezandla zami, ngezingalo zami ngiyoyiqhuba le nqola, sizogijima, ngiyangena nami kuma-athletics, ngiyangena nami ngiyoba umbhukudi, ngiyosebenzisa izandla zami, I will pedal ngezandla zami. Because why? Akazinikezanga ukuthi mina njengoba ngingenazo nje inyawo, mina nje ayikho into engayenza, mina ngisehluleki nani, because uzivele wazitshela wathi ngisho kuthiwa ngimuntu omfishane kanjalo, ngisho kuthiwa ngiyidwarf, ngisho kuthiwa ngiyigiant, okusalayo nami ngiyayenza into eyenziwa abantu abanomali, okusalayo nami ngimfishane nginjalo, ngizoshada, ngizojola, ngizokwenza ukuthi ngizoba in a relationship, nami ngizoba nezingane. You know, they tell themselves all those things, abazilibele bezidraina, bezibukela phansi. Because sike sibone nama-shows, ama-families, is it what's this family? I think it's Johnson, something like that. Luyamdeni luyana, umama mfishane, ubaba mfishane, they all have dwarfism, and zonke izingane zabo, I think they have 5 kids or more than that, or even less, zonke. But ayikho into abangayenzi. Ofuna ukudrive uyadrive, ngisho kuthiwa khona kumele abeke ama-blocks noma abeke something lapha kuma-pedals nani uzokwenza. Ngisho kuthiwa umama kumele agibele, kumele ehleze ephethe istebhisi ngesandla sakhe khona ezokwazi, uzokwenza lokho. Okusalayo uzopheka naye, uzobhaka naye, uzokwenza konke. Mefuna ukuba unesi uzoba unesi, ngisho kuthiwa ekliniki uzophatha istebhisi sakhe njalo, kumele agibele alapha ama-patients, uzokwenza lokho. Why? Because abazinikeza ukuthi thina njengoba sibafishane, thina sifana nabanye abantu, asikho normali, thina into enziwa abantu abakuyi-normal height asikwazi ukuyenza. But benza isiqinisekiso sokuthi they do not take any negative words, even ngasho kuthiwa kushiwo abantu ukuthi buka nina ninjani bani babehleke nani ababina ndaba nalokho, because they know themselves, they know their capabilities, and they make sure ukuthi yonke into bayi-achieve. And they are very rich. They even have their shows, their reality shows. They are very rich, and uburich bawo, they spend their money kancane bayikhipha, bancane ba-enjoy impilo. Because why? Yonke into bayayenza, ayikho into abazibukela yona phansi. So abantu abamnyama banale nkinga enkulu yokulalela ama-spirits abhedayo, abenza bayibukele bona phansi, abenza bazidraine, abenza bazitshela ukuthi ngeke uze uyenze lento, ngeke uze uyi-achieve lento, angeke uze ulunge, ubani wena, bakuvumele konke lokho. That is why abantu abamnyama bezehluleki kangaka empilweni, and bazohlezi behluleka ezintweni zonke ngenxa yamazwi abayitshela wona, ngenxa yezinto abayifida bona. Okay, so people, only if into you set your mind to it, you will definitely do it. So people only limit themselves ngokuzitshela ukuthi into ngeke beze bekwazi ukuyenza, ngoba konke ozitshela kona kuba njalo, futhi uyayizwa ukholwe nawe noma kungekho kungamanga kangakanani. So everyone can prove this point, or what I'm actually saying njengamanje ngesituation le ye-looting yomtapo. Ubani wayenolwazi ukuthi umuntu omncinyane, mhlawumbe omncane ngomzimba like me, engakwazi ukuthi avele athathe umshini wokuwasha awubeke ekhanda, awubeke emhlane, ayiqhube leyo nqola for 5 kilometers, 10 kilometers engaphelelwa amandla? Who would think something like that? Uba wayicabanga ukuthi ngisho kuthiwa isinda kangakanani, athi umuntu yabona le fridge ngiyalibeka njengamanje ekhanda, because into ayitshela yona emqondweni wakho ukuthi ngiyalibeka ekhanda, and ngiyanalo le ekhaya, ngiyanalo le kaMthembu leli fridge, ngiyanalo le kaMbonambi leli fridge. Afike futhi nangampela, because it is the things abantu ababezitshela zona emqondweni, okuveza ngokusobala ukuthi ama-capabilities akhona. Only people limit themselves. Yonke into ungakwazi ukuyenza, yonke into namandla okuyenza. Only people limit themselves. Bazinqabele bona ukuthi ngeke ngize ngikwazi, kodwa bebe bengakwazi. Yibona kuphela abazitshele amanga, bazikhohlisa, bedlala ngabo. And ukuzikhohlisa kwandile kakhulu kubantu njengamanje kulesi sikhathi sokugcina.
Bayazikhohlisa ngezinto eziningi, bayazikhohlisa ngezinto ezinegative, bayazikhohlisa ngezinto ezipositive, bayazikhohlisa ngayo yonke into. The only thing abantu abayenzayo njengamanje, they tell themselves izinto ezibhedayo, they tell themselves izinto ezibhedayo. Only izinto ezama-once bahlezi betshela kona ukuthi okay ngiyakudinga lokhu ngiyakudinga lokhu, thola ukuthi akakudingi kodwa lokho. Ebese lezi zama-needs bayitshela ukuthi abakudingi kanti ikona abakudingayo. That is why abantu they fill themselves with so much negativity. I-negativity iyona ongayidingi, but i-positivity awuyifili ngayo kodwa iyona oyilahlayo. Iqiniso lona olilahlayo, lelo lidingayo, lelo ezosiza wena. That is where abantu belahleka khona, futhi that is where abantu bezongasizakali khona, because balahla lokhu abakudingayo bese bagcina lokhu abakufunayo. Fana nomuntu ozolahla something as simple as amagwagwa eklabishi. Athi selipheka ikabishi lakhe wasusa amagwagwa, awalahle lapha. Amagwagwa nawo ayadliwa. Amagwagwa nawo healthy. Amagwagwa they can add to a cabbage. And amagwagwa nawo aba ukhari ngelinye ilanga. Sithi siyophela inyanga, you will remember lawo magwagwa lawo ukuthi yazi ngawalahla. Ngabe ngiyapheka manje, ngabe ngiqoba wona, kwahlanganisa mhlambe nale zambane or something by your own choice. But because wawalahla ngithi wawutshela ukuthi awadingi. Wawutshela ukuthi hayi kusa right because sakhona izinkwa efridgini, sakhona 1 no 2 no 3 kanti usazowadinga. So that is what is happening to many people. Sorry, balahla kakhulu iqiniso, balahla kakhulu idingo, balahla kakhulu okusizo. Bagijimele kuloko ungasizi, okungamanga, okubadrainayo. Sorry, Vaseline. So we live in very bad times njengamanje. So lokhu kwenza kugcizeleleke futhi phinde kucaciseleke kakhulu singabantu ukuthi amagumbi ethu nempela awokusebenza kuphela uma sizozinika nje amandla anele ngokudla okulungele nokwanele ukuze sifeze konke ekimele nesifisa kanye nesithanda ukukufeza. So the only thing that is important njengamanje into ebalekile ukuthi just give yourself enough time to rest. Ne? Uzinike isikhathi esanele ulale ngokwanele ebusuku. Uzinike isikhathi esanele sokuthi udle ukudla okuzokusuthisa. More especially ukudla okuyisakha mzimba. I'm counting your veggies. I'm counting your fruits. I'm counting your nuts. Amakinati wakho. Ngibala lezo zinto lezo. Because izona izinto ezikunikeza amandla, zikunikeza i-drive. Because amakinati akunikeza amandla. And then ama-fruits ayisakha mzimba, edo proteins, ama-vitamini, zonke lezi zinto, carbohydrates. Nama-veggie futhi same thing. Lezi zinto ezikwenza ugijime, ube namandla angapheli. Futhi zikulasta isikhathi eside. Futhi ziyimpilo. So give yourself enough opportunity to eat right. So that uzohlezi unamandla okwenza yonke into othanda ukuyenza ngosuku. Makuthi ubuplan ukuthi uwash uclean upheke, ngokuthi udle kahle uzokwazi ukuzenza zonke lezi zinto. But mawuthi uzozinikeza uzidlele let's say uzoyidlela amagwinya u2, uzogcina ngokwasha kuphela liligwinya ngizokudaka bese uyolala. But because thina abantu asifuni ukuthi sizisize thina ngezinto ezifanelekile, that is when all the negativity will eventually come. Either you invited it, either you wanted to come or you do not, but it will definitely come. Ngezinto eziningi ezenzakalayo. So asibuyele kakhulu ekuthenini konke kunesikhathi sakho. Lapha emhlabeni yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Ucela nje sifunde incwadi kaMshumayeli, which is incwadi ejwayeleke kakhulu. Mshumayeli chapter 3. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Kunesikhathi sokuzalwa, kunesikhathi sokufa. Remember people, there was a time for you to be born. It came and it passed. And izofika isikhathi futhi sokuthi ufe. It will come and it will pass. Kube nesikhathi sokutshala. Every time comes and pass. Because siyafika isikhathi sokutshala, sidlule futhi. Inethi imvula, sifike sokuvuna, sidlule futhi kwayisona. Yonke into
inesikhathi sayo. So it's like God provides an opportunity ukuthi ngonyaka wa-2005 akazalwe manje uNombuso. Abesethi uNkulunkulu ngomnyaka wa-2035 sengasuka manje emhlabeni uNombuso. Sesimphelele isikhathi sakhe. See, God provided you with so much time from 2005 to 2035. It's like 30 years. Yonke leminyaka. And the more kulayina apha ngale ndlela isikhathi sokuzalwa esokufa esokutshala nesokuvuna, isikhathi sokuthini masuzaliwe uzalelwe uzowenzani uzotshala lapha emhlabeni. Because uzothi mase kufika isikhathi sokufa izobe sekuyisikhathi sokwenzani, izobe sekuyisikhathi sokuvuna. Uyazalwa, uyafa, uyatshala, uyavuna. So uyazalwa, uzalela ukuzotshala. Ebese masutshalile uzobe usufa, masusufa usuyovuna. Isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa. Everything gets to be broken somewhere somehow lapha emhlabeni. But everything gets to recover. You get to break your heart ngokuthi uthanda umuntu ongakuthandi. You get to break your kettle ngokuthi uvele uxhume nesitofu uxhume yonke into. But it can be fixed. Or you can fix it by getting a new one. You get the time to break ulimaze ngaphakathi lakho, ulimaze ingqondo yakho ngokuthi uyifeede izinto ezingafanelekile, ulimaze amehlo akho wangcolisa. You get the time to feed yourself with something wrong, ulimaze inhliziyo yakho, uzidalela izifo zenhliziyo ngokudla ushukela, amafutha nazo zonke izinto ezinengeka ezingafanelekile. But there's a time to fix that. There's a time to come back and eat right. There's a time to quit doing something obukade uyenze wrong. Because ngale nkathi ubonile ukuthi iketela life ngale ndlela ukuthi ngixhuma amaplaka amangaka, uzophinda waxhuma futhi uthi hayi nginethemba lokuthi hayi ngeke lisafa. No, you will not do that. But uzokhanda isiqinisekiso sokuthi ningalinge. Yabo leketela lishe sengithengile nje amanje. Ningalinge nje nalixhuma kuplake 1 no 2 no 3. Ningalinge naxhuma nahlanganiso earth nobani. So you have wasted your life. Wazimoshela. Wayimosha impilo yakho ungcolisa umzimba wakho, but uNkulunkulu noJesu ngegazi lakhe aphinda kunikeze enye ithuba athi woza uzohlambuluka ngegazi lami. Mase usuhlambulukile ukuthi wenze njani? Uphinda uxhume futhi bese uyafa. Uphinda ubuyele futhi etshwaleni bese uyafa. Uphinda ubuyele futhi kwezinto ezibhedayo bese kuyafa. No. But awuphinde ukwenze lokade ukwenzile. Awuphinde wenze lokuningi kade ukwenzile. Which is an opportunity. Okuyithuba lokuthi wenze kahle, okuyithuba lokuthi wenze kangcono, oluyithuba lokuthi ubuyisane nomdali wakho, oluyithuba lokuthi ungabusayibulala manje, but live right. So isikhathi sokudiliza nesikhathi sokwakha. Break everything, break every chain isitha bese sikubophe kuona. Break every circumstance, break every negativity, break every bad influence, break all those friends abazokuhambisa endaweni wrong, break all those relationships akumosha isikhathi sakho, break everything and rebuild. Uqale wakhe kabusha. Start building yourself with the truth. Iqiniso likaNkulunkulu. Start building yourself with love. Uthando likaNkulunkulu. Start building yourself with health ngokudla kahle. Start building yourself with more and more ezosiza wena lukhulise wena. Because isikhathi sokuthi wakhe. But sonke siyazi ukuthi mangabe indliwe udaka angeke uzukwazi ukuthi okay njengoba udaka uthi ngiede phezukwayo uede mapha ama blocks amasha. Le udaka usu-eda ama-blocks phezulu kuzokwenzakalani? Angeke izibhidle ngezansi bese uqala phansi leyana futhi ya-collapse. But the simple thing is to do what? Take your hammer, isando sakho, bo, ubulale le ngcolile. Ususe le bhedayo, susa udaka, usunama-blocks nje manje. Usune-material e-right, usune-material engcono, usune-material ezohlala, ezolasta forever. So now you have the truth of God. Now usunokhanya okunguKristu, usumamkelile njengamanje. Susa ke manje konke ukunengeka. You cannot build phezu kwakho. Kuzophinde kubohloke lento. That is why abantu abaningi athi umuntu wamkela uJesu kodwa iqhubeke nento zakhe, ukholo lwakhe liqale phansi libuyele emuva. Ukholo lwakhe liqale phansi libohloke. Ukholo lwakhe liqale phansi lube ngazi ukuthi angazi yini. Because uwakhe ngaphezu kwesisekelo esi-wrong.
Start afresh please. Kunesikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka. In life kukanjalo ke. You will always cry mongakabi noJesu. But ngenxa yokuthi usefikile, seyisikhathi sakho sokuthi uhleke manje. Kunesikhathi sokulila nesikhathi sokusina. Kube nesikhathi sokuphonsa amatshe nesikhathi sokuqoqa amatshe. Now it's time to fix your life. Now it's time to gather everything waiting out. Now it's yabo, people of God, I wish for everyone to understand. Umoya kaNkulunkulu asisize sikhanyisele ukuthi siseyikhathini zokugcina nje manje. Siseyikhathini zeqiniso nje manje. Siseyikhathini zako konke ukukhanya. Usibonile isikhathi sokumosha isikhathi sakho ngithi usitholile usimoshile umoshile impilo yakho ufebile ubhemile uphuzile ukwendlile konke. But isikhathi sokuqoqa manje. Isikhathi sokuhlanganisa manje, isikhathi sokuqoqa impilo yakho. Isikhathi sokugona, isikhathi songagoni. Isikhathi sokufuna nesikhathi sokulahlekelwa. People, we live in times whereby sesifuna yonke into. But konke okufunayo uhlazi wazi ukuthi if kungekona okudingayo kuzokulahlekela. Sisesinye isisho enene yonke into ebelonga kuwena iyokufica ngisho kuthiwa ukephi. Baye bathi even ngisho kuthiwa umshado kuthiwa mako wakho nje uzokufica. Mawo wakho lo msebenzi uzokufica ihlalele kini. Meko yakho leyo relationship izokufica ihambele emgaqweni. You don't need to walk a long route, a long path. Uqhilazeke. So abantu banokufuna izinto eziningi engazona ezabo. Lezi ezogcina zibalahlekile egcineni kosuku. And they will cry. Bakhalela izinto kanti vele bengazisona ezabo kwaseqaleni. Vele bezingabafanele kwaseqaleni. Kunesikhathi sokugcina nesikhathi sokulahla. Ususigcinile leso sona umntwana waNkulunkulu. Usugcinile lo umona, wakugcina lokho ukuxokozela, wakugcina lo ubutha, wathakatha wakwenza konke. Vumela lento ikulahlekele manje. Dedele lento ilahleki kude le. Fana nomuntu kuthiwa mekade lahla ibhadi, belahla phela olwandle noma emfuleni. Kuthiwa nje manje bonje ubusugezile. Shwi, ungabusabheka emuva. Ungabusabuka emuva. Kwami wabubuka emuva. Lela bhadi izokulandela izohamba nawe. So seke isikhathi manje sokuthi ulahle konke ukona, bonke ububi, yonke into ezokwenza ukuthi impilo yakho ibuyele emuva idraineke. Fana noma uJesu sekuhlambululile ngegazi lakhe, ufana nomuntu asekususe ethuneni. But if ngaso sonke isikhathi ususiwe ethuneni ngoba lisala ithuna, wabuka wena ufuna ukubona ukuthi hayibo kombe lapha ethuneni kwakunjena onjena, isitha sobe sila eduze kwakho sizokuphusha sikubusele back to square one. So uNkulunkulu kuba sekuhlengile wakususa kuzo zonke izinto ezidingayo zalapha emhlabeni. It is time for you to look up front. Awusabheke emuva njengamanje. And sihlezi sazi bantwana bakaNkulunkulu ukuthi you need to ask the power from the Holy Spirit ukuthi akusiza kupha amandla akunikeze idrive ukuthi siya phambili. Uhlezi uyikhulekela le nto ukuthi sihlehla siyaphi siyaphambili. Because abantu bayathanda ukuhlehla ngithi okay asihlehleni siphambili ke it's okay. Do not look at the back. Ungabusabheke emuva. Uthi mina ikombe ngave ngiphuza. Ngangeve mina There are many chances for you to get back there. Unless if you share those things as some testimonies or some way of helping other people. Nakhona moholo uNkulunkulu. Not just always looking at your past, at your back. Ngaso sonke isikhathi mina kumbe ukuthi mina nje yabo nje impilo yami ngangingcono kabi, mina nganginemali, yabo mina ngidayisa utshwala, ngangenza ukuthi you will definitely go back. Because you still look at that life as something ebekade tangible, as something ebekade ungayigcina. So isikhathi sokulahla manje ungabusayigcina yonke lento ngoba ngeke kusiza ngalutho. Isikhathi sokuqebula nesikhathi sokuthunga. Thunga impilo yakho back. It has been torn by many challenges. It has been torn by insisi. It has been torn by ukushonelwa. It has been torn by lost relationships. Leya ndoda kade ngiyithanda, ngayiseva, ngayithanda for many years, as 10 years or even more. But iqebulile yahlaba ihlikiza inhliziyo yami. Whose responsibility ukuthi ayithunge back? Ngokucabanga izobuya leya ndoda izokuthungela yona leya inhliziyo yakho.
that is so torn. No, he's not gonna come back. Umzali wakho uzokuthungela nenhliziyo yakho. Umzali wakho uzothi Ncese mntanami phephisa. Liyeze lakhe isoka. Umngani wakho uzothi awuvele nje mngani bengakudeserve. Kuyayithunga yini inhliziyo yakho lokho? Akuyithungi, but only you can stand up uthi lalela ngisamuhle mina. Lo akadeserve inhliziyo yami. Lo akadeserve i-attention yami. Bengayideserve yonke futhi leminyaka yami. Njengamanje I know I've wasted so many years, but I can still make it. Njengamanje give yourself that drive. Give yourself that motivation, that encouragement, because it must come from deep within you. Isikhathi esiningi izinto masizizwa ngabantu sothi zeke zingabe so quick and easy to be grasped and be taken into action same time, but yabo into mozozitshela wena yona hayi ngiyakutshela shem iungqa phambili ushowcase uzoyenza iushowcase uzokwenza ngendlela ofuna ngayo, because you told yourself and because you're the one that is controlling your body. Kunesikhathi sokuthula nesikhathi sokukhuluma. Abantu abaningi baye bangayiqondi ke lento empilweni. Akuyona yonke into okumele uyikhulumele, akuyona yonke into ekumele njalo uyangqabashiya njalo konke uyakhuluma. Ukuthule nje, just study, observe. Wazi ngale nkathi kumele ukhulume. It's actually I've lost this word. It's actually an ability. Uhlobo lokuhlakanipha lokwazi ukuthi ngikhulume nini noma ngingakhulumi nini. Yes. This word is called reticence. It is actually an ability noma indlela yokwazi ukuthi kumele ukhulume nini, ungakhulumi nini, isiphi isidingo sokuthi ngikusho lokho, asikho isidingo sokuthi ngikusho lokho. Amandla okwazi ukuqonda nelevel yokuhlakanipha ukuthi lokhu asikho isidingo sokuthi ngikusho lokhu, asikho isidingo sokuthi ngikhulume. That is when you can know ukuthi yabo manje I'm oversharing. Sengi-overshare inkinga zami, sengi-overshare imali yami, sengi-overshare i-relationship yami. Abantu engikhuluma nabo njengamanje baningi kakhulu, angazi nokuthi mhlawumbe khona nomona lana, khona uzongithakatha lana. You know, it's an ability to know what to say. That is why uNkulunkulu ethi hlezi njalo sifakile isikhali seqiniso ukuthi njalo sikhulume iqiniso, because ilona elibabayo, ilona futhi abantu abangalifuni. So uma uhlezi ukhuluma iqiniso, abantu they don't even like to talk to you. Kube isikhathi sokuthanda nesikhathi sokuzonda. Thanda okuhle, uzonde okubi. Thanda okuhle, uzonde okubi. Isikhathi sokulwa nesikhathi sokuzola. Ilwana konke okumelene nempilo yakho. Bese uzolela konke uNkulunkulu afuna ukukulethela empilweni yakho ukuthi kuzoba nokusiza. And the last verse ithi ke unanzuzo nikeke kunayo yonke into oyenzayo lapha emhlabeni. What is it that you are gaining? That's a very huge question abantu abaningi kumele bazibuze yona. So le ncwadi ngokuhlakanipha kwenkosi uSolomoni isivezela ngokucaciselekile ukuthi lapha emhlabeni unikeziwe ithuba lokukwenza konke. Uma ngithi konke ngibala konke isandla sakho esingakwazi ukuthi sikwenze, ebese kulala kuwe ukuthi yini ozinika igunya, ithuba nokusebenza ngamandla akho kukho ukukufeza ngesikhathi esivelayo empilweni yakho. Kodwa engithanda ukukuveza kakhulu ukuthi wonke umuntu unikeziwe ithuba lokwenza konke adinga ukukwenza ngempilo yakhe. Abanye babusisekile kakhulu ngalendlela ukuthi umuntu azafika eminyakeni eyikhulu. Lo muntu loyo unethuba, cabanga 95 years wonke, because I'm sure mhlawumbe uqala ukuhlakanipha eseno 5 years ese-realize ukuthi okay 1 no 2 no 3 ilanga liyaphuma liyashona, kunobusuku kunemini. 95 years yonke, kuthiwa 100 ushone na 100, ubeno 95 years wonke ukuthi enze yonke into ekumele ayenze. Okusemqoka kakhulu bantwana baNkulunkulu ukuwedlula konke ukuthi leli thuba lokuphila, ithuba lokwazana noJehova, ithuba lokuthi ufunde, ithuba lokuthi uyaleke, ithuba lokuthi uqonde bese uyadedembini.
Fana nengane esanethuba lokuthi esikoleni, ithuba lokuthi ifunda ngithi, ithuba lokuthi iyaza ngithi, ithuba lokuthi ikwazi ukuthi iphumelele. But uma ingalisebenzisanga ithuba lisakhona, ithi uma isindala kuba nzima kakhulu ukuthi iqale phansi manje night school bani ivele ibuka ukuthi awu bazongihleka kuzokwenza. But engizama ukuveza njengamanje ukuthi this chance that you still have alive lapha emhlabeni akulona ithuba lokudlala, akulona ithuba lokutanasa. Because abantu bayitshela ukuthi kurelaxiwe emhlabeni, ubumnandi, siphila ulife njamanje siphile ezikhathini zokugcina. Anyone can die any second, any minute, any time, any year, any week, nanoma ngamuphi umzuzu from now. Le ndlela ucabanga ukuyithatha njengamanje ufuna ukuhamba, awazi noma uzobuya yini. Kusasa nje ubuplan ukuthi okay kusasa ngifuna ukuspenda imali yami kanje, awazi noma wakona lapho uyakhona uzofika yini. So siphile ezikhathini zokugcina engizama ukuveza nokuqikelela ukuthi it is a chance, ithuba lokuthi sazane noJehova umdali wezulu nomhlaba ebese siyadeda ebubini. Sisuke kona konke okungenza ukuthi singabonani nombuso wezulu. Sisuke kona konke ongasenza sidraineke singamsebenzeli uNkulunkulu. Sisuke kona konke ongasenza sikhathale singasiboni isidingo sokuthi sikhuleke, singasiboni isidingo sokuthi sifunde izwi, singasiboni isidingo sokuthi simkhonze uJehova odala izulu nomhlaba ngoba uyathanda ukukhonza. Ngiyathanda futhi ukubabazwa. Yebo, kuyiqiniso ukuthi abaningi abazi ukuthi lapha emhlabeni bazokwenzana nokuthi kulindeleke ini kubo, kodwa the more uNkulunkulu ekuphilisa usuke enzela ukuvula ithuba lokuthi uze ufinyelele ekuhlakanipheni kokukhanyisela ngokuthi yini kanti lena ekumele uyenze, ikakhulukazi ezoba usizo kuwe kusasa isindise umphefumulo wakho. Lokhu kufakazelwa ukuthi bakhona abantu abamukela uJesu eseno 40 years, 45 years, sebekhulile kakhulu, sorry ngiyaxolisa ngalokho, okuveza ngokusobala ukuthi uJehova ubelibele ebagcinile sukela ebuncaneni babo. Wabagcina wathi sina 40 kwayikhanelizwa izwi kaNkulunkulu, kwayikhanelangazelela ngoba beazi babohlala ekhazini ukuthi liyeza ilanga. That is why emgcinile wamvikela, because beyazi ukuthi liyeza ilanga lapho khona eyovuleka amehlo umntwana wami, kusuke inkungu kuye, nangale ndlela kusavela indlela ubaba anesineke ngayo, indlela ubaba anobumnene ngayo, nezinga lokubekezela sibekezelela ngalo. Imagine so many years up until 50 kuyikhanuzo izwi kaNkulunkulu, kade ubusy, kade ubulala, kade udlwengula, kade uzenza zonke lezi zinto akubekezelela uNkulunkulu. Athi hayi siyofika isikhathi, yazi siyofika isikhathi. Ifana nonkosikazi obekezelela umyeni wakhe emshadweni wakhe, enethemba lokuthi umyeni wami noma engajola kanjena ngelinye ilanga uyokhula, avuleke amehlo, ahlakaniphe ngokwanele ekuthenini azi ukuthi kahle lokho akwenzayo kuyiphutha kangakanani. Mina ngiyonkosikazi wakhe. I once heard a story to there's this guy who was always drinking. Wayehleze ephuza njalo, ebuya ekhaya ephuzile every day, but mebuya ekhaya wayesebuya eseqhutshwa ngebhara engasaboni emehlweni, because many people bake baphuze to an extent la khona akasaboni, mhlawumbe usezumekile, uselele nani. So njalo abangani bakhe bamqhube ngebhara baze bamgodukise, njalo mephuzile aqhutshwe ngebhara. Uthi njalo mefika kubo umama vele athi enganeni isifikeleke inkosi yethu. Zifika ingane ziqhamuke zimkhumula icathulo, zimgeza ubaba, zimgqokisa amapijama, zimngenise engubeni, zimbathise. Uthi lo baba njalo yena wayigcina esethaveni, kodwa njalo mevuka ekseni uvuka esigqoka amapijama, uvuka esembedeni wakhe elele nonkosikazi wakhe. Njalo uthi yenzeke njalo lento, yenzeke njalo up until ngelinye ilanga waze decide lo baba wathi yazini bangani bami, namhlanje siyenza imovie, ngiyacela ukuthi ningithathe, ngizokwenza kazi ukuthi ngiqulekile, ngizokwenza kathi ngilele njengenjwayelo, ngifuna ukubona ukuthi yini le kade eyenzakalayo lapha ekhaya.
ngifuna ukubona yonke into eyenzakalayo futhi endleleni. Hayi nangampela nangenjwayelo abafike naye, asho umama sifikile-ke inkosi, kanti ubaba iqhubele nje ulalele yonke into. Zimthathe iy'ngane zenze njengenjwayelo, zimsikhumule icathulo, zimngenise e-bathroom, zimgeze, zithathe amaphijama akhe anuka kahle, stay soft, zimgqokise, ziphinde zimqukule futhi ubaba. Iy'ngane zabafana eseyikhulile zimbeke embhedeni wakhe, angene unkosikazi wakhe alale naye. Uthi kwasuka ngalelo langa wagijima uxoxela abangani bakhe ukuthi bafethu isimanga into eyenzeke ekhaya. Bafike bangenza u-1 no-2 no-3. Uthi ngalelo suku bonke kwabangani bakhe kwawena uqobo balandela unkosikazi baya naye enkonzweni because babona ukukholwa kwakhe ukuthi wow, umama ubekezela kangaka, umama ongithanda ngisho sengiyisibotho, sengifika nginuka sengiyichamele, kodwa athi angigezwe, athi anginakekelwe, aphinde azolala la eduze kwami. So umama welibele nethemba, welibele bekezelile ukuthi umyeni wami uyovuleka amehlo, umyeni wami uyobuyela esimeni, umyeni wami uyoba yilento engiyifunayo. That is what, and that is how uNkulunkulu keeps on taking care of us, keeps on giving us so many chances ukuthi hlasimbe iy'ngane zami ziyovuleka amehlo, hlasimbe ziyolazi iqiniso lami, hlasimbe ziyongiqonda, hlasimbe ziyovuleka amehlo, ziyobona ngelinye ilanga ukuthi isono sibulala kangakanani, ziyobona ngelinye ilanga ukuthi lonke lolu phuzo olunamandla ezilwenzayo alukho right, ziyorealize, ziyobuyela kimi. That is why uNkulunkulu keeps on giving you chances. Loyo mama wayengaba nethuba lokuthi athi le ndoda isihlezi iphuzi idakiwe ngiyayishiya mina la ekhaya, kodwa cha wayengakwenzi lokho. Wayigcina yakhe i-character, and leyo character yakhe yamenza wazuza umyeni wakhe ebheki, angazuza umyeni wakhe ebheki, but wazuza isithanda sakhe esiya naye enkonzweni. So okumnandi kakhulu ngokubekezela uNkulunkulu ukuthi uyajabula masesebukhoneni bakhe, uyathokoza ubaba ohlala ekhaya ezulwini. So okumnandi ngomuntu obekezelelwe uthi esevuleka amehlo eve ezisola futhi usebenza ngamandla akhe onke ukuthenga lesiya sikhathi lesiyana asimoshile. Fana noPawuli esawuSawuli wayezingela amakhola, ebabulala, ebashushisa, ebenza zonke lezi zinto, kodwa kwathi sefikile umoya kaNkulunkulu kuyena, wafika wamtshela wathi Paul ungizingelelani na? And uPaul esefundile kakhulu ngoJesu, wafunda ukuthi kahle kahle yazi ngenza ngendlela errong, angenzi kahle, akashumayelanga kanje, akahamba, and uyena oshumayela kakhulu kubona bonke abapostoli engibaziyo eBhayibhelini ekubhaliwe ngabo. Wahamba izizwe eziningi naye uzazibonga athi mina ngishumele kakhulu, and even eBhayibhelini obuke ufunde la, aniboke nicheck la bantu baNkulunkulu. Where is it? Yes, now kubhaliwe in this what is it called, lelo khunja lesi ela igcineni. I'm not sure if kuyabonakala. Okay, let me try ngisondele camera. Kubhaliwe la ukuthi, okay, sorry, it's not that clear, but kubhaliwe la ukuthi uhambo lukaPawuli, that is when you can trap so many izizwe azihamba. I think the more than if I'm not mistaken, plus minus 30 izizwe azihamba, ehamba eshumayela ko Galatia, ko Korinte, zonke lezi ndawo ehamba enza intando kaNkulunkulu, because wayese realize ukuthi kanti bengenza into ebuhlungu kangaka, kanti bengenza into wrong kangaka, and ekubuyeleni kwakhe wabuya nge-full force, wasebenza kakhulu kunaqala. So as I was saying ukuthi into emnandi ngomuntu obekezelelwe mase sibuyela emdlandleni, mase buyela ngampela ekuhlakanipheni, hayi ngiyakutshela wena. So kodwa ngeshwa, unfortunately abanye akwenzeki kanjalo, bagcine bengahlakaniphanga, bangaqonda ngokwanele, baze badede ebubini, bagcine sebephelelwa ithuba. In most cases abanye bavuleka amehlo selingasekho ithuba, engasekho umfazi, umbone ngoba sekude ukuthi awu makude Nkosi yami nganginomuntu oyilunge kanje gone. So njengamanje, same as with people njengamanje, abazi futhi abaqondi, and amehlo abo unfortunately ayovuleka mhlazana umphefumulo wabo
wahlukana nenyama. Kuyikhani realize ukuthi kanti emhlabeni bekumele ngenze 1 no 2 no 3 kanti benginethuba elingaka ngangalisebenzisa ngebhadi kuyobe sekulethi kakhulu, sekungasekho ukubuyela emuva kodwa sekubhujiswa okuphakade. Ngakho-ke kumele sazi bantu bakaNkulunkulu, siqonde futhi ukuthi sonke, ngiyaphinda sonke sinikeziwe ithuba, ngoba sonke ilanga lesiphumela empumalanga lisishonele entshonalanga. Akekho limphumela mhlawumbe la ngaphambili, alikho limphumela for 2 hours kuphela athi mina nginobusuku obuningi, yabo njengoba ama-hour 24 mina nje 20 hours ubusuku, only 4 hours imini. But sonke sino 24 hours olinganayo, sonke siphunyelwe ilanga lisikhanyisele sonke magneta lisinetha sonke. So each and every person has got an opportunity. Khona futhi uNkulunkulu uyake abheke ukuthi abantu bashoda ngani, ababele lokho, like izwi likaNkulunkulu kanje. uNkulunkulu can see ukuthi awazi kangakanani ngaye, awuqonde kangakanani ngaye, awulazi kangakanani iqiniso, awuqonde kangakanani ngemkhuleko, ngeBhayibheli, ngeziprofethi, awuzazi zonke lezi zinto. So that is why evusa abantu abazoba izindebe zakhe ukuze bezoshumela izindaba zakhe lezi eziyiqiniso. La ukhona, on your YouTube, on your TikTok, on your Facebook, on your Instagram, on your Twitter, kuzo zonke izindawo la ukhona, ukufuna la ukhona, na ku-TV yakho uyeza khona lapho ukhona, efonini yakho, WhatsApp wakho, naka ama-morning devotions each and every day, every second, ukulanda fresh la ukhona uJehova, ngoba uyazi ukuthi umnqanela futhi udinga kangakanani lonke lolwazi. Kodwa mawulibalekela ayikho into engenzeka ngawe. uJehova uvula ithuba eliningi futhi elanele ukuthi abantu bafunde ngaye, bamuqonde, basindiswe, bese indaba ezawo oyisay ihlezi la kuwena ukuthi ithuba olinikeziwe yalisebenzisa yini. Because kwayisesikoleni uthisha uma phezu kwabafundi bonke boba u50 eklasini, akame mhlawumbe kwaba u10 phela, abanye athi ngeke ngize cha, uma kubona bonke boba u50 abatshele the same information bonke and they can all hear, azabuza ukuthi niyeza lapha emuva, mawuba ngumsinde emuva aza kusondeza kuzise phambili, enzela ukuthi ukwazi ukuthi umuzwe, enzela ukuthi ukwazi ukuthi umlalele, enzela ukuthi ukwazi ukuthi uyithole yonke lento azokufundisa yona, khona uzokwazi ukuthi ufunde nawe bese uyazisiza. But gcina kulale kuwena mfundi ukuthi uthisha yamlalela yini mekhuluma lapha phambili, uthisha yamlandela yini makhona ongakuzwanga, uthisha yamlangazelela yini ukuthi uthole more and more information. If ungakwenzi lokho, wena futhi ugcina ufailile kupheleni konyaka. So lapha emhlabeni uJehova umdali wezulu nomhlaba lonke iqiniso ulisabalalisile, lonke iqiniso akalithalalisanga, lonke iqiniso ulivezile ekhanyeni. But umbuzo uthi abantu balifuna yini iqiniso, baligijimela iqiniso, balilangazelela yini iqiniso? Because likhona inkundla zokuxhumana zonke izindawo, kuba kuwena ukuthi ubuka the right video ezoba usizo kuwena, noma uyibukela iphone, noma uyibukela ama-movie, noma uyibukela whatever, because you get to choose at the end of the day. But unfortunately whatever oyikhethayo izoba nomthelela kusasa, because khona isikhathi sokwakha nesokudiliza, sikhona isikhathi sokuzalwa nesokufa. Uzaliwe wabekwa lapha emhlabeni, njengamanje uNkulunkulu usikhumbuzisa ukuthi sizalelwe ukuthi sizokwenza intando yakhe lapha emhlabeni, sizalelwe ukuthi sizolalela yena, sesabe yena, siqonde ngaye, simthobele, simhloniphe, simkhonze. But if ufika lapha emhlabeni wena uyikhonzela abanye uNkulunkulu, wesaba umyeni wakho, wesaba uthisha wakho, wesaba uboss yakho, wesaba bonke labantu ukuthi uJehova umsaba, wesaba umndeni wakho, uyabakhonza bonke labo uNkulunkulu, amadlozi, zonke lezi zinto lezi, awumkhonza uJehova udala izulu nomhlaba, then ukufika kwakho nokuhlala kwakho lapha emhlabeni kuzoba yize lezi, because uzobe ungayenzanga into ade ubuzoyenza and you will fail. And ukufeyila kwakho yazi yini ukuthi uma usufikile ngale kwethuna kuthiwa emabhukwini akho usebenzeni, wenzeni, and lokho uzophasa ukwenzile, mhlawumbe kade usebenzela isitha impilo yakho yonke, uqamba amanga, ufeba, wenza zonke lezi zinto, uphasile ke ukuthi uyephi kwalasha.
that is where your qualification takes you. Ikuthatha ikuse kwalasha. But if wade usebenzela uNkulunkulu umthobela wenza intando yakhe, then i-qualification yakho iqualify ukuthi khala kathime mbusweni wezulu. So people asingazi limiti sizinyeza silibele sizifunza amanga nenkohliso ukuthi vele asazi futhi asiqondi kangakanani ngoba isikhathi solwazi lesi siphila kusona njengamanje ebese ekugcineni uSolomon aphinde repeat this athi nanzuzeni kulomshikashika ushikashikayo na uzozuzana uzogainani. Yes, uyavuka uyasebenza each and every day but imali oyitholayo vele iphelele ekudleni ugainani emphefumulweni. Yes, uyavuka each and every day usave unkosikazi wakho usave umnini wakho wenza zonke izinto ugeza izingane wenza zonke lezi zinto but uzuzani at the end of the day. Uzuza ukuthi udla kamnandi umnyeni wakho mase holile uyakuthatha kukhiphe lokho kudla futhi okuthatha usawukhipha lapha vele etoilet uzuzani. More especially the question that I always ask akuyinto engithanda engihlezi ngicacisa ukuthi iyona into esihlanganisile umphefumulo wakho wona uzuzani. Because it's all about your soul, it's all about your inside, it's all about the person inside ukuthi yena uzuzana because uyena ozosafarisha uma lo oyinyama esedilizwa esefa because uzofa futhi ngafana noma yini. Uzuzani ngokuya esikoleni each and every day mntwana? Yes, I'm sure this is a very hard and a trick question ukuthi kanti ufuna siphile kanjani ufuna senze njani. I'm just asking you a very simple question. Uzuzani? Othi usuyafika ka-matric uvela ufele khona lapho. All these 12, 13, 14 years owaspendile yonke le minyaka ungenzanga lutho ehlangene noNkulunkulu, awuyanga inhlobo enkonzweni, awazi lutho ehlangene nengaphakathi lakho. Uzuzeni ngemfundo yakho if ngale kwethuna kuzocount ukuthi ubukade wenzani emhlabeni utholakale kungagcwalisekanga lutho kuyija le yokuphila okuphakade. Tholakala igama lakho lingekho ebhukwini la amabhukwini bathina amabhuku angcwele encwadini yokuphila okuphakade. Uzuzani? Yes, uyashikashika angiphiki uyehla uyenyuka kumnandi kuyatanaseka and kuya-enjoyeka. Your life is so nice. Wenza imathanda uphuza into oyithandayo udle okuthandayo but uzuzani? Ngo especially uzuzani ngomhla kuphela. Uzuzani mase kuthi uJesu uyabuya njengamanje. So lona umbuzo ekumele abaningi bahlezi bezindla ngawo futhi bezibuza ngawo ngayo yonke into abayenzayo. Mina ngithi ngabe lokho kwenzayo ukusondeza kukuyise ekuphileni okuphakade noma ekufeni okuphakade? Always ask yourself that question each and every day please. Uvuka ekuseni uthi lokho engizokwenza namhlanje kuzongisondeza phi? Lokho engiplana ukwenza kuzongisondeza because either way khona lapho kusondeza khona. Either ekuphileni okuphakade noma ekufeni okuphakade. But I tell you today, izenzo zobubi zonke izona ngiyathanda kuyibala Nkosi yami ningixolele. Wonke umona ubuthakathi ubufebe ubudaka ukubhema zonke izinto ezikhona eziningi kawukhula ukuxokozela ukuxabana umosha isikhathi ukukhonza izithombe ukutshontsha ukufisa indlu yamakhelwane ungaligcina isuku lesiyabatha ukuphatha ngezi igama likaJehova ukuzikhothamela uzikhonze wena. Yonke it is more about yourself. Unendaba nawe, unendaba nemali, unendaba nazo zonke izinto lapha emhlabeni. Awuhloniphi khala katha esikhokweni. So zibuzeke ukuthi mungazazi lezi zinto Galatia 5 shona kona izinto uJehova amenza okunje abasoze babona ifa lombuso kaNkulunkulu. Buyela ku-Exodus 20 imiyalelo esho ukuthi uJehova sigcine yonke khona ongawugcini ufana nomusa noyibreak yonke. So zibuzeke ukuthi kokwenzayo usukwini usondela kuphi na? Kozikhandla ngakho kozindla ngakho kokwenzayo ngaso sonke isikhathi. Where are you getting so close? Usondela kuphi? Either way khona lapho kusondeza khona. So bantu baNkulunkulu uJehova ithuba ulivulele wonke umuntu
uJehova ubaba ohlala ekhaya ezulwini, wonke umuntu umnikezile isikhathi, wamnikeza ithuba ngaphansi komthunzi welanga, wamnikeza amaXhosa athi ixesha. Nako Jehova ufile nako unikezile umzuzu, unika umzuzu, wakunika isikhathi, wakunikeza ithuba, wawufa nako, wakunikeza ixesha, wakusiza. The Lord gave you time, multiple time, multiple chances, multiple opportunities, exceptional times, exceptional ideas. But what is it that you are doing with all that you have? All the materials that you have your hands, unezandla, unamehlo, unezinyawo, wenzani ngako? Ngabe wenza into ezokusiza noma wenza into engeze kusize ngalutho? So bantu singazidraini, singazilimiti, singazibukeli phansi. Yonke into ofuna ukuyenza ungayenza, ngiyakuthembisa lokho. So lihle ithemba. Kabasaphila ngoba basangakwazi ukwenza kangcono nayizolo, ngoba basangakwazi ukuyiphulukisa, ngoba basangakwazi ukubuyisana noJehova, ngoba basangakwazi ukwenza okuhle ngethuba abanikezwe lona. The fact that usaphila ithuba elingqayizivele vele lelo abaningi abangenalo. So nje inkosi ibe nani, inibusise kakhulu. Uhlaze wazi ukuthi wonke umuntu unethuba phansi komthunzi welanga. Akekho ngenalo, akekho ngcono nomunye, akekho njanjani. But wonke umuntu kumele asebenzise lokanako ukuze athola akudingayo. More especially sebenzisa izandla zakho, izinyawo zakho, umlomo wakho ukuze uthukulule bese uphulukisa umphefumulo wakho. Sebenzisa ingqondo yakho ugcina amazwi kaNkulunkulu, sebenzisa amehlo akho ufunda iBhayibheli lakho, sebenzisa izindebe zakho udumisa uJehova, ushumele izwi lakhe, sebenzisa izinyawo zakho ugijima umbabaze, sebenzisa izandla zakho usiza abantu, uhlambulule, wenze konke ukuze uzophulukisa umphefumulo wakho, ngoba leli thuba onalo phansi komthunzi welanga liyoshona ngelinye ilanga, liyophela ngelinye ilanga. And angifisi noba bohlele ekhaya akathanda ukuthi uzisole makufika lelo langa likufica ungalungile, likufica ungazelele, likufica ungalisebenzisanga kahle ithuba. Inkosi nje ibe nani, inisize kakhulu. Hlezi wazi, hlezi nikhumbula ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ngiyacela futhi nidlulise kakhulu lemiyalezo nakobanye khona bezokwazi ukusindiswa, bathole ukuphulukisa. For more information, khona uTikTok uLihle Ithemba, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, and Instagram, which is the same videos as TikToks. Inkosi ibe nani, inibusise kakhulu. Amen.